Bazongifakazela abasebenzayo, bazongifakazela abafundayo kule. Ukunothise uma ngabe uthi ufuna ukwenza isikhaftini mhlawumbe uzosiphatha noma i-lunch box ozoyidla uma ngabe sekuyisikhathi se-lunch. But uthole ukuthi akukho khona ngenxa yesimo sakho mhlawumbe noma uyabona ukuthi akakameki kahle okanye inyanga ayikavumi. Bese uthi ake ngisale sengiphatha amadumbe noma ngiphathe ummbila ophekiwe ukuze nami kube khona engizobamba ngakho umoya uma ngabe sekuyisikhathi se-lunch. Uthole ukuthi even nabantu ojwayele ukudla nabo uyayinyeza ukohlangana nabo ngesizathu sokuthi uyabona ukuthi ihlobo lento oyiphethe namhlanje awufisi ukuthi ivele ebantwini. Unyazi athi ngizokha lona uphuthu nobhontshisi obeliphekwe ekhaya, ngizokha yona imfino nophuthu lebiphekwe ekhaya. But into emangazayo uma ngabe uthi uyafika laphana uthi uyayinyeza ngokudla kwakho, ngoba uyazi ukuthi khona abantu abaphatha ukudla okunamasaladi, khona abantu abaphatha izinto ey'griliwe, khona abantu abaphatha izinto ezimnandi. Uthole ukuthi bona labantu abaphatha lezi zinto ezimnandi bafuna ukuzocela kuwena noma bathi lesi exchange lunch box. Mina kade ngawugcina ubhontshisi nophuthu, lesi exchange lunch box. Mina kade ngayigcina nje uphuthu nemfino, lesi exchange kade nje ngagcina mina amadumbe. Ngesizathu sokuthi khumbula wena ukuphathiswa ukuthi akukho nakho, yilokhu kuphela obekukhona. Uthola ukuthi wena lokudla osuke nakho ekhaya kuyikhona khona onakho, kuyinyeza ngakho ukuthi uye nakho phakathi kwabantu. But labantu abaphethe lokudla okuwena, wena ufisa ukuthi ngabe ikhona okuphethe ukuze uzokhululeka kulabantu odla nabo, ibona sebefuna ukudla kwakho. Semuke ngane zakwethu nasempilweni. Kunezinto uNkulunkulu asiphe zona noma izinto esinazo esingakwazi siyisebenzise, ongaba amathalente, ongaba imiqondo uNkulunkulu asiphe yona, sishode ngeyimali. But uthola ukuthi abantu bayayinyeza ukuyiveza ngesizathu sokuthi babona abanye abantu benento engcono. Lalela, uNkulunkulu uphe lonto yodwa ngoba iyona onayo, sebenzisa yona kuyazi ukuthi njengoba ekuphe lonto bakhona abantu abazoyidinga, abanalezi zinto ey'nkulu wena oyidingayo, okuzo end up ekuthenini wena lento oyifisayo uyi-exchange ngokuthi lo nto onayo encane khona abantu abayidingayo noma ebalulekile kubona abazosondezwa iyona kuwena.